Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu wives, Makhumalo no Mangwabe ngenze enye video ngabo. Ngiveza ukuthi why uMakhumalo ezonakwa kakhulu compared to uMangwabe because of imisebenzi yabo ngabala nama-followers. So kunodadewethu obuza ukuthi ama-followers asiza ngani. Ake sichaze-ke ngendlela yebhizinisi lana ku-social media or online. Kunendlela okusetshenzwa ngayo, abantu benza izinto ezahlukahlukene, abanye kuba yinwele, abanye kuba yi-makeup, impahla egqokwayo, ukudla kuningi. Yikho ngihlale ngikhumbuza abantu ukuthi kwesinye isikhathi ungamoshi isikhathi sakho ulandela into ongayifuni noma ongayithandi, ulandele le ozofunda ngayo. Sibuyele kuMakhumalo noMangwabe. Bekuthiwe uMangwabe kungcono kube uye ongene kwi-RHOD ngoba yena ubukeka engathi uyazimela noma unenkani encane, kanti uMakhumalo uphansi. Yima-ke ngichaze, uMakhumalo usebenza kwi-RHOD personality. uMakhumalo noMangwabe bavele kwi-reality TV show le yasekhaya, so bobabili bayangena la kwi-reality TV star. uMakhumalo ubuye abe u-MC we-public speaker, wenza amanye ama-projects amaningi. Mase kuthi-ke le yama-followers, uMakhumalo ku-Instagram unama-followers amaningi adlula akaMangwabe. Uma kukhona ikhampani or i-brand efuna ukusebenzisana noMakhumalo, izobona ukuthi okay, uMakhumalo wenzani ku-Instagram. Mawusubhekile nawe izinto ezi-obvious ozibonayo, uMakhumalo uyathanda iy'nwele, uyathanda ukugqoka kahle, i-makeup uyayenza. Ubuye uze ngapha kuMangwabe, uMangwabe uyanyamalala ku-social media ungamtholi. Sizwile futhi nanokuthi kwigumbi lamakhosikazi akakwazanga ukushutha nabo because owakho umsebenzi udemanding. Sezwe ukuthi uMangwabe uyinesi, uphinde futhi unemaqaqa ekwibhizinisi lakhe elifana Baba Mseleku masizwa kahle. So uyabona umuntu obhekile ukuthi okay, ngifuna ukwenza lento le or nayi skin care products, ngifuna umuntu engizosebenzisana naye. Mayebheka uMangwabe noMakhumalo, obviously lo muntu uzokhetha uMakhumalo ngoba uyazi ukuthi mhlampe isonto liney'nsuku eziwu-7, uMakhumalo uzoposta kawu-4. Ngabe kuyapostwa yini Instagram, zonke-ke lezo zinto ziyangidida. uMakhumalo uzo-uploada kawu-4 ku-Instagram page yakhe, kanti ngala uMangwabe uzonyamalala. So uMangwabe ngeke uzukwazi ukumthemba mawuza kule zinto social media marketing or ukudayisa online. Ngala kube no-organizer hlampe benza izinto eziphathelene nabesifazane, women empowerment, ukufundisa abantu besifazane, ukubagqugquzela, zonke lezi zinto ezihlele zenziwa. Mabethi bayabheka ngala uMangwabe ayikho indawo esake sambone ekhuluma khona. Ngapha ku-Instagram page kaMakhumalo maningi ama-video ongayakona, ongathi hlampe makuhlangana abantu bethi hayi sizokhetha bani ozohambisana nalento esifuna ukuyenza, bethi-ke uMakhumalo. Hlampe omunye kwama-organizer ethi angimazi mina lowo Makhumalo. Mabeya ku-Instagram page bayavula, bayabheka, nawo umsebenzi kaMakhumalo. Uyayibona ukuthi esebenza phi indaba yama-followers. Hlampe-ke sithi ama-followers awu-20,000. Ngingasho ukuthi lo 20,000 abantu abaneqiniso, khona abantu nje abamlandelayo umuntu ngoba bemlandela, abanye bayamlandela ngoba vele bemthanda, abanye hlampe bathanda indlela agqoka ngayo or izinto zo-makeup nani nani. Makukhona-ke omgqokisayo, let's say omunye ufuna ukushada, ufuna iy'mpahla, uzothi hayi mina ngithanda i-style samakhumalo, awuthi ngibuka ukuthi uMakhumalo ugqokisa ubani. Uyabona ukuthi ibhizinisi lingena kuphi. Useyabheka-ke laphaya la efake khona ama-picture ukuthi hey, le ngubo le yinhle, awuthi ngibuka ukuthi wayenze loba, useyathola ama-details. Ney'nwele useyahamba uyabheka lapha ethi yazi ngiyayithanda la zonke lezi zinto ezenziwayo, amagama akhona abuya ngidide. Mase ethi hayi awuthi ngibheke ukuthi-ke usebenzisana nobani, ikhona leyo information. Kanti uma uya kuleli linye page laMangwabe
kuncane esikuthola ngaye mhlambe kusuke kufakwe kade kuvela Uthando Nes'thembu mase kube ukuthi i-makeup artist yakhona izomtheka mase yavela kuMangwabe uthi i-makeup wenziwe ubani, akekho active angisho njalo. Lokho futhi kuyahambisana nokuthi vele owakhe umsebenzi ungenile nje kwi-entertainment industry ngenxa yefamily ukusupporta le vision kaBaba Mseleku yokwenza ishow ngothando nesithembu ngoba efundisa. Kanti ngala uMakhumalo uyabonakala ukuthi uwumuntu vele ofuna ukusebenza ku-entertainment industry eqhubeke phambili. Yikho eyakhe behavior nize nijudge nithi cha uyathanda ukubuka-ke ufuna uku-outshine laba abanye. Fanele vele ba-outshine ngoba yena ukuthi uzohlele la kukhona abantu abamthandayo abanye bengamthandi because of umsebenzi awukhethile. Sengicabanga ukuthi uyayizwa-ke indaba yama-followers ukuthi ngena lapho. Kulaba abaku-Instagram ngoba bazi ukuthi bayazikhulisa as i-brand noma ngabe umuntu umeleni-ke kuyi-advocate yani laba abantu abasuke bebafollowa bahambisana nalokho okwenziwayo lowo. Uma ngabe umuntu into yakhe kuyi-makeup basuka abantu befunda o-makeup ukuthi kwenziwa kanjani. Mawukuthi kufunda iy'ncwadi ziningi izinto ezenziwayo. So nala kuMakhumalo kuyafana nokuthi i-Instagram page i-CV yesibili ngoba uzothi omunye sidinga ukuthi sihlangane nabantu besifazane senze inkonzo mhlambe sobe sikhulekela inani kube nezinkulumo lapha nalaphaya. Ubani umuntu ofitha le category? Makhumalo yazenza lezi zinto. Ngifuna ukhosta i-event nosisi nomama kukhulunywe ngey'nkinga nani kodwa ngifuna nje ozofika ashubise noma owaziwayo. Ubani ozofitha kuleyo ndawo? uMakhumalo ukunoMangwabe ngoba uMangwabe aseze simbone enza leyo msebenzi. Okungenzeka ukuthi ngapha kuthando nesithembu sifike simthande ngenxa yokuthi unenkani. Hayi ukuthi ngisho ukuthi abanye asibathandi. Sifike simthande kodwa ngeke kuze kufane ngoba imisebenzi abayenzayo ayifani. Usuyabona-ke. Ngapha u-active uMakhumalo ngoba kunendlela yokusebenza namabhizinisi nokukhula ezuMakhumalo. Ngapha uMangwabe uyinakela iy'ndaba zakhe ney'guli ey'sesibhedlela nabantu abezemaqaqa for ubumnandi abafuna ukubhukha nokuthi uRamaphosa uyavala noma uyalivula i-country. Ilesi stress saMangwabe. Ngapha i-stress saMakhumalo ukuthi kwenzakalani lana, obani engabathinta, yini engifuna ukuyenza next, i-list yami ithini, okay ka-RHOD kusebenzeka kanje kulama hour ngingakwazi kanjani ukuthi ngiflye ngeGoli makufuna ukuthi ngiyoshutha into ethile eGoli. Uyawubona kumehluko. Hayi ukuthi sengisholo ukuthi ungcono ukunoMangwabe. Indlela yomsebenzi kaMakhumalo iyahambisana nezinto akhethelwa zona ngoba vele kwi-entertainment industry. uMangwabe simbona ngoba uvela uBaba Mseleku ngoba uhusband wakhe. Mase lezi ezinye-ke sisuke sesiphithizela-ke ku-social media sesifuna amanga-ke nathi ukuthi hawu uMangwabe ukhona noma akekho kodwa nje niyabona ukuthi uMangwabe akajwayele ukufaka kuma-account wakhe. Sibona ngoba ethegwe abantu abade besebenza nabo noma umuntu ade enza into ethile naye. Iphelele lapho. Sengicabanga ukuthi ngichaze kahle-ke. U-social media, ama-followers mawunawo ikhona indlela yokuthi usebenze nabantu. Yikho nje kuhlezi lapho saziwayo besho ukuthi I have reached 1 million followers, thank you. Akusiwubala labo bantu labo lo 1 million osuke ucelebrate. Kodwa-ke akuwona wonke phela umuntu oba nenhlahla. Nanokuthi-ke kunama-terms and conditions okusebenza nalama brands akhona. Ngithi niyezwa nani ama-influencer nani njengoba nje ngenza le YouTube channel. Umuntu owenza ukudla uNorox akulula ukuthi asebenze nami uNorox ngoba uyazi ukuthi hawu le ntombazane ihlezi ikhuluma ngama-TV shows amadala.
Kanti maya komunye uYouTuber ephekayo uzothi mayekhuluma noNorox bekhuluma ilanguage ehlanganayo ngoba vele uyapheka. Nakhona la ko-makeup ney'nwele makuziwa kimi as i-YouTuber ngizothi cha nami sengithanda phela ukuthi-ke ngishintshashintshe iy'nwele bethi beyabheka hawu awukaze nje wafaka ney'nwele nobuso bakho asibazi ukuthi bunjani uyabo. Ukusho ukuthi imisebenzi nemisebenzi kufanele ube in line nezinto zakhona, ube kwi-position efuna leyo nto leyo, requirements izinto ezinjalo ehe. Bengithi ngizokhuluma kafishane, ibe mfishane le video ngiyaxolisa isibe yindeke, kodwa ngicabanga ukuthi usisi lobo ebuza ukuthi into yama-followers isiza ngani. Ngimphendule ngendlela, mangaphendulanga ngendlela ngizohamba ngiyontshontsha i-information ngikubhalele kahle nge-English. Thank you so much for love and support. I love you and I appreciate you. Bye bye.